chapter 1 verse 9. Cela ngiphethe lezulu asifundele. Naomi chapter 1 verse 9. Enikucebayo ngoJehova uyakuqeda yena. Ukuhlupheka akuyi kuvela ngokwesibili. Iphathe ngithandayo lapha ngesilungu ithi affliction shall not rise up the second time. Cela sifundele incwadi nje yokugcina abaseKorinte bokuqala chapter 15 sifundu verse 45. And so it is written, the first man Adam was made a living soul, the last Adam was made a quickening spirit. Howbeit that was not first which is spiritual, but that which is natural. Afterward, that which is natural. The first man is of the earth, earthy. The second man is the Lord from heaven. As is the earthy, such are they also that are earthy. And as is the heavenly, such are they also that are heavenly. Ngiyacela umama loyi azosikhulekela egameni lika Jesu. Thank you Jesus. Babegameni kaJesu Kristu waseNazaretha, uyinkosi ephakemeyo, uyinkosi emnene, uyinkosi ebusayo ngaphezulu kwakho konke. Baba nalizwi lakho linamandla liphilile ngalo udala ongekho ukwenza kube khona naye inceke yakho uNkulunkulu wethu samile phambi kwebandla lakho uNkulunkulu onamandla ifihle yona vela wena njengoNkulunkulu ukhulume uNkulunkulu wethu inhliziyo yakho ngaye uNkulunkulu onamandla sikhulekela indlebe kamoya sincede uNkulunkulu wethu sizwe ukhuluma kwakho sincede uNkulunkulu onamandla wonke sizwe uNkulunkulu wethu ukuthi ufuna ukuthini ngempilo zethu uNkulunkulu onamandla uthe izwi lakho liphumi uNkulunkulu wethu lingafeza umsebenzi uNkulunkulu onamandla vela ke ngalo ngegama lika Jesu waseNazaretha sithulisa yonke imimoya engazama uNkulunkulu onamandla ukuliphazamisa uNkulunkulu othembekile siyabonga thatha udumo lungo lwakho wena wedwa njengoKristu inkosi yethu amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Kajabula. Lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova shuthi kunentokozo ekhona kule ndawo yilo nalo umuntu okulendlu kunentokozo mhlamba abanye abayi understand abambulela ukuthi you are here ngoba kunentokozo kaJehova ephakathi kwakho ngiyacela ke sisho haleluya nje ngoba kunentokozo engizwayo ekhona uma abangcwele bedibene haleluya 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 haleluya. Yes, yes, yes. You are here. Ngoba ukujabulele ukubasepheleni bakhe awuphushwanga kodwa kunento ekudonsile. Oh ngajabula ngajabula. Lord we thank you. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kunentokozo. Kunentokozo. Hallelujah. When you wake up ekuseni tell the situation you are here but ngihappy. Ayibonga inkosi. If you choose umisimo sakho sikhetha ukuhlala singasuki kodwa fanele si understand ukuthi intokozo yakho angeke sithiye wena awujabuliswa ukuthi undlulapi kodwa ujabuliswa ukuthi uJehova ukanye nawe noma ungadabula emanzini amaningi uzotholakala usmile ngoba awunandaba namanzi kodwa ubambe ukusho kwakhe ukuthi ngeke akukhukhule. Ayibonga inkosi kushuthi you'll be in a situation kodwa uzobonakala uthi ungcwele uphakeme bathi wenzani uthi ngibamba ukusho kwakhe ukuthi amalanga omlilo ngizodabula kuwo kodwa ngeke angishise wadumisa izinto zingahambi kahle angidunyisizwe
ngidunyiswa izimo ngidunyiswa ubukhona bakhe angiqedwanga up until this far izimo zikhona ngoba he is present with me ukanye nawe you are so handsome you are so beautiful ngenxa kaJehova angazi bazalwane siyawenza amaphutha sihlale nabantu sibaxoxele inkinga zethu engabe sihlala nabantu sibaxoxele ngobuhle bukaNkulunkulu einkingeni zethu ayibonga inkosi le ndoda uNahume uma ibhala ithi muhle uJehova ayibonga inkosi bazalwane kodwa ithi ngosuku lwenhlupheko yini na ithi inhlupheko mayikhetha ukuhlala ihlale kodwa mina my focus isebuhleni bakhe ngizoxoxa ngobuhle bakhe inhlupheko ikhona ize irritateke inhlupheko irritatewa ukuthi ngilongithe Jehovah you are beautiful Jehovah, you are wonderful. Jehovah, you are marvelous. Jehovah, you are great. Jehovah, awaze wamuhle mnini mandla onke awaze wathembeka usho amandla wekho kodwa ufuna ukukhuluma namandla angekho aze abe khona ngoba awekho kuwe amandla kahle amandla akuJehova umbhekileyo awube ngizothi ekseni amehlo akho angasuki kuJehova uNahume wayezazi inhlupheko kodwa wakhetha nje ukuthi kodwa wena Jehova umuhle ngangalo usuku lwenhlupheko awukodwa umuhle kodwa ngizokutshela ukuthi inhlupheko yakhe ayikakapheli kodwa waze wamuhle uJehova uhamba naye waze wakuthwala inhlupheko ingakapheli waze wakuthwala izingane zakho zisahlupha kodwa wena washayina wangathi umzalo oqothe emehlweni abantu usesandleni sikaJehova ayikho into engakuhlwitha esandleni sakhe no depression no stress that can take away you from the hand of the Lord. Bazalwane ngifuna ke sibe nentshumayelo hayi sishumayeza abantu kodwa sishumayeza inhlupheko zethu ke sixoxe le inhlupheko sithi we inhlupheko muhle uJehova muhle awumuhle awu wekugula kwami awumuhle uJehova we inkinga kodwa ke muhle uJehova. God is good. Muhle uJehova. Ngichazwa ilento ukuthi akasho ukuthi mzukwane ngibonasile. Uthi ngosuku lwenhlupheko. Kwangathi khona into ehamba nosuku lwenhlupheko. Kune strength ongasitholi makumnandi osithole enhluphekweni. Abantu bakubuza ukuthi amandla wathathaphi. Uthi ngabona uJehova nobuhle bakhe. Inhlupheko yayikhona. Inhlupheko yangenza ngambheka ngendlela engambhekanga kahle ngayo izinto zihamba kahle ngizokutshela ukuthi idate yakho yokufa mangithi ngiyaqalaza angiyiboni ifika eduze ngoba wena uyicandidate okweyamazulu ukuzothetha ukuzokhuluma ngobuhle bukaNkulunkulu awufi ngani cha umhlaba usazobona the beauty of the Lord through you wena usazoba ufakazi phakathi kwabantu ukuthi God is good, the Lord is beautiful, the Lord is wonderful. Lithi iBhayibheli come and taste that the Lord is good. Asikho la just ukubala kodwa sizonambitha ubuhle bakhe
ngoba we are serving a wonderful God, a beautiful God. Waze wamuhle uJehova, waze wamuhle abazali ungenabo yaza ubonakala ukuthi awunabazali ngoba uJehova muhle, wamuhle uJehova, umsebenzi usuphelele awusabonakali nokuthi wakwasebenza ngoba you are living according to the beauty of the Lord. Ikweletu zakho zixakile kodwa wena you are beautiful according to the presence of the Lord. Le verse esiyifundayo ithi affliction shall not arise the second time. Ayibonge inkosi bazalwane, mangifunda kwi-Old Testament ngimangalile ukuthi uAbrahama was afflicted. Khona into abeyifuna angayitholanga, waze waya enkosini wathi uma wena Nkosi uthi uzongibusisa uyaza nginangani, so manje ngizoyishiyela bani imfuyo ngoba ungabi namntwana kwakuyi affliction. Was afflicted, ngandlula ngaya kuJacob kwaba nama afflictions, ngaze ngafika kubantwana bakaIsrael bese eGibhithe, they were afflicted uFaro. Ngaze ngiyibuza ukuthi makuthiwa affliction shall not rise the second time, second time lo kanti yinto evela kanjani? Ngoba ngibona abantu bengena kuma afflictions, nawe ufakazi wami kukhona inkinga othi le nkinga iyayiphinda phinda nje empilweni yami. Uma ngena ebudlelwaneni ama results ayafana more over and over again. Why affliction ibe nje? Uma sifunda ke abaseKorinte uthi umpostoli uPaul uAdam wokuqala kwakungowenhlabathi. uAdam wokuqala uyimvelo yokuwa ngenxa yento eyenzeke eEden. So uAdam wokuqala bazalwane kune affliction eyehla eEden oyibizwa ngokuthi ukufa. So zonke inkinga bazalwane noma yiluphi uhlobo lwenkinga iyodwa into efuna uyi-achieve is death. Uma kufike ekufeni ukufa inkinga zonke ezishaya izandla, we have achieved. Ayibonge inkosi bazalwane. So uma ubheka uAdam wokuqala imvelo yakhe kwakuwukuwa, inature yakhe kwakuwukuwa, noma ayengathandaza kodwa wayethandaza on a fallen nature. Ayibonge inkosi bazalwane, kusho ukuthi affliction bazalwane iba yi-affliction kwinature yemvelo yomuntu. Kushuthi kukhona umuntu Adam wokuqala ngokwemvelo ovela emhlabathini, bese kuba khona uAdam wesibili ovela ezulwini. Lo Adamu ovela ezulwini akanqotshwa izinto. Ngizokutshela ukuthi uJesu owamamkela phakathi kwakho ulo Adamu ovela ezulwini, ovela phezulu. Lithi iBhayibheli uphezu kwakho konke. Yini ephezu kwakho konke? Yingoba konke kwavazanywa kuJesu, kodwa uJesu watholakala engumnqobi. Affliction will not rise the second time. Should kukhona imvelo yokuqala bazalwane, which is earthly, which is carnal. Uma unquma ukhamba ngokwenyama uphila kuma afflictions kaAdam wokuqala. Kodwa ke uAdam wesibili uJesu akuna affliction that rises. Angazi bazalwane noma iBhayibheli sizwe kahle. Alisha ama afflictions awekho, but it shall not rise. Kusho ukuthi wena i-affliction isekhona
kodwa you are above it. Ayikwazi ukuphakama unoJesu. Ngizokutshela ukuthi uyahlupheka kodwa inhlupheko ingaphansi kweinyawo zakho. Uyagula kodwa ukugula kungaphansi kweinyawo zakho. It shall not rise the second time. Akwazi ukuphakama kuJesu Kristu, akwazi ukuphakama kuAdam wesibili, akwazi ukuphakama emandleni ezulu. The affliction will not rise the second time. Yini sila namhlanje kunabazalwana abakhalayo, abakhala ngeaffliction. Why lento iza kimi? Why lento iza kimi? Why lento iza kimi? Why iza kuwe? It's because you are above. Ungaphezu kwako konke, wena ungaphezu kwezinto ezikuhlaselayo. Izinto fanele zikwazi ukuzothoba phansi kwakho. Ngafelo umama ubuntandane bungaphansi kwami, anginamali, inhlupheko ingaphansi kwakho. The affliction will not rise the second time. Awukwazi ukuba noJesu bese affliction iba ngaphezulu. Let's set the order namhlanje. Lezi izinto ezikhona empilweni yakho akusho ngeke zibe khona. Inhlupho akusho ngeke zibe khona, but kuthiwa angeke iphakame, angeke ikwazi ukuba ngaphezulu kwakho ngoba wena ungoka Adam wesibili. Ku-Adam oqala bazalwane, noma wawungenza ukulunga, doing the right thing, kodwa i-confidence wawungenayo ngoba wawungenza into right on a fallen nature. I-nature noma wenza kahle kodwa akusi nature yokuma, i-nature yesono yokuwa evela kubaba uAdam oqala. uMoses mayezalwa lapha eGibhithe, wazalwa engowecebo likaNkulunkulu. Uyathatha kwenzeka yonke nje into eyenzeka abazalwane, but nayi into engiwarisha ngoMoses. Usepalace mayebuka ama-Israyeli, lithi iBhayibheli wayeba afflicted enhlizweni yakhe, wayeba nesihawu namaSirayeli. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga wanquma ukuthi no, angikwazi ukuyibuka lento, fanele ngiyodefenda abantu basekhaya. Lithi iBhayibheli wafica umGibhithe elwa nomSirayeli, wenza ijustice, wenza into right, wabulala umGibhithe wamgqiba, kanti ubonwa omunye umSirayeli. Ngelinye ilanga sekulwa baka-Israyeli, wagijima wabalamula, wathi lo mSirayeli usufuna ukungibulala njengaloyo mGibhithe. Kwasho ukuthi noma wayenza into right, wayeyenze kwi-fallen nature, wayelwa nesono, wayelwa nezinto ezilimaza u-Israyeli, kodwa zamshaya ngenxa ye-fallen nature. Lithi iBhayibheli ngalelo langa wabaleka. Mayebaleka ke bazalwane, ufica amantombazana akhamanzi ngoba bazalwane khona into ekumoses enamandla to defend abantu ababuthakathaka. Ngizokutshela namhlanje ukuthi phakathi kwakho khona into kaSimakade efuna ukudefenda abantu abangenamandla, abantu ababuthakathaka bazomelwa wena. Wathi uMose ephila kwi-fallen nature ka-Adam oqala, washo ukuthi ukhethiwe. Mayekhethwa bazalwane, kwanqaba nje ukuthi kube nento ephakathi kwakhe. Lapha ubalekela ukuthi bedefend, nalana futhi usazodefenda amantombazana ayehlukunyezwe emthonjeni. Amantombazana xoxa-ke kubabuka ukuthi awukukhona insizwa esidefendile emthonjeni, awuhambani noyilanda le nsizwa, insizwa bese iyaqashwa ithandeke ibe umalusi. Kwasho ukuthi ukhona uAdam wesibili
oza nemvelo engafani neka Adamu oqala. Lo Adamu wesibili uJesu igama lakhe uma ekafika izimo ezake zakunqoba wena uphenduka kube ngaphezulu kwazo kube wena oyinqoba. Ngizotshela bangakwahlulela abantu ngento yakunqoba. Namhlanje ngizokutshela ukuthi wena ngoKristu ungaphezulu kwento yakunqoba. Mayebonakala uJesu, mayebonakala uNkulunkulu lapha kuMose alusa uthi Moses, khumula imbadada zakho ngokuba indawo omikuwo ingcwele. Haleluya. Wake wama eGibhithe kwiPalace kodwa indawo ayekuyona yayingekho ngcwele. Wake wabaleka kodwa sathe baleka indawo ayizange bengcwele. Kodwa mayebonakala uNkulunkulu kwasho ukuthi mayeke avela ngendawo iyaguquka ithatha isimo sobuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ke khumula imbadada zakho ngoba le ndawo omi kuyingcwele. Uyayikhumula imbadada uthi ngiyakuthuma kuFaro, ngithi hamba kuFaro. Uthi Faro, let my people go. Uma uFaro ekulalele ungabi nandaba ukuthi awusuNkulunkulu. Wothi my people, noma uthunywe yimina abantu kuwabami, kodwa mawuthunywe yimina abantu kuba abakho ngoba ukhuluma on my behalf. Wena Moses mawufika tshela uFaro lo wake wambalekela umtshele ukuthi let my people go. Ayibo Moses umtshela kanjani uFaro wabaleka eGibhithe? Ngimtshela ngemvelo kaAdamu wesibili, imvelo enamandla, imvelo ekhomanda ngisho uFaro esihlalweni sakhe. Ngizokutshela ukuthi emthandazweni uyokhomanda inkinga zakho. Uthi my problems it's time to go, my sickness it's time to go, my poverty it's time to go. Ukhomanda kanjani? Uyikhomanda kanjani into eyacindezela iminyaka? Ngesikhathi icindezela yakuthola ukwenye nature noma yakuthola ukuyi-understanding yenye nature, yakuthola ukuthi ngibe ngiwubani. Wakwamusa umuntu esho njalo athe qoko kwiposition athi kodwa bengiwubani. Koni nature ethi wena ufanelwe izinto ezinhle, awufanelwe izinto ezinkulu. Kodwa namhlanje kule nature kaKristu ethi oh I am above everything, ngingumnqobi, ngiyaphumelela, I am better, I am a success, I am what the Lord has said I am. Ngilokhu amazulu athi ngikona. uMoses ke bazalwane mayefika ke eGibhithe akuthasilo Moses owazalwe eGibhithe. Ngiyazi ukuthi uFaro angam-undermine njengawe nje basazoku-undermine bayitshela ukuthi useyiloya loya, but namhlanje uzothola i-understanding yokuthi akusewena loya. Awu umpostoli uPaul uthi ngokuba akusemina ophilayo kodwa uKristu ophila phakathi. Ngizokutshela ukuthi ibhadi yileli lokutshela ukuthi wena ophilayo akusewena ophilayo, khona indoda ephakathi kwakho, indoda enamandla, indoda eyake yangcwatshwa yavugama layo. eGibhithe batshela ukuthi lo ya Moses kanti akuseyena uMoses. Lalani bazalwane, ungathi mawuthola amandla kaNkulunkulu bese utshela ithezweni abanamandla uba undermine. Ngino Jesu. Be careful. Understand uJesu each and every day. Pray each and every day. Mayefika uMoses uthi ngizoshaya ishow off namhlanje. Uthi Pharaoh come on. Khona ngizokubonisa yona. Uthi tshela induku phansi iphenduka inyoka. Wathi uPharaoh, wow, what is this? Walanda ama-wise men akhe nama-witches akhe, walanda izanusi zakhe, wathi anizoxoxela uMose ukuthi nathi sinayo le art eza nayo. Lithi iBhayibheli mabephonsa induku zabo
zaphenduka inyoka. Ayibonga inkosi bazalwane. Kwasho ukuthi kukhona umuntu phakathi kwabo ohamba nenature engunaphakade. Inature engahlulekiyo, inature noma ungathakathwa mntaka baba ngizokutshela, inature yakho inamandla. Lithi iBhayibheli kwaqala ke kwa inature kaNkuluNkulu eziprovayo kwinature yaseGibhithe. Lithi iBhayibheli inyoka kaMose yaqala yazigwinya zonke ezaseGibhithe. Ayibonga inkosi bazalwane, mayiqeda ukuyigwinya ngangizitshela ukuthi le nyoka ngoba igwinyele zayinyoka idemonic. Ayibonga inkosi bazalwane, angithiwa ke waphatha abantu bathi ayikhuleka mphathi, themba mina ubuke la, awubuke la, ayikho into ezosithinta uma uhamba nami. Kanti abazi ukuthi your presence igwinya zonke izinto. Your presence is above every other witch, every other plan of the enemy. Ngizokutshela ukuthi uma beqeda kuyigwinya zonke, wayidonsa uAaroni wahamba nayo kuyinduku kaNkuluNkulu. Induku kaNkuluNkulu kanjani? Ngoba phakathi kwayo kuneyinduku zezanusi. Kunjalo okaNkuluNkulu kugwinya izinto zikaSathane bese kuyama egameni likaJesu. Kusho ukuthi kuyenzeka ukuthi izinto zikaSathane zizama ukugwinya into zikaNkuluNkulu, but uma ziyenza njalo they will be destroyed izinto zikaNkuluNkulu eziyigwinyile. But okaNkuluNkulu makugwinya okaSathane kuma as if akukho lutho phakathi kwakho. Ngithi noma ungadla ushefu, iBhayibheli lithi niyodla okubulalayo, kodwa okubulalayo akuyi kunibulala ngenxa yenature kaNkuluNkulu enikuyo eniphila nayo. Ninamandla nina, ningabokunqoba nina, ningabokuphumelela nina egameni likaJesu waseNazaretha. Ngizwa umoya ongcwele ethi kuleli viki kunabantu abazoba aphava what they've been struggling with. Khona into ebexakile, kodwa you shall be above, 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 you shall be above. I declare you shall be above and not beneath, and not beneath, and not beneath. Umuntu uqala uAdam ungowasemhlabeni, umuntu wesibili uvela ezulwini. Yini uPauli noSila baboshwe badumise etilongweni? Ningakhohle ukuthi lo dumisayo hayi ukuthi uvele wadumisa like it's a magic. Khona into aqala isho kuqala engakavalelwa, uthe akusemina ophilayo. Shothi mawubopha awubophanga uPaul, ubopha uKristu ophilayo. So uKristu nasejele fanele asiveze ukuthi ungaphezulu kwejele, fanele asibonakalise ukuthi he remains above yonke into ongayenza kuyena. Ngizokutshela ukuthi akuwena ophilayo, akumusa abantu mabekulahla bese uyakhala, wena akusaphili, wena kuphila uKristu. Ashela umonto lizandla egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lithi iBhayibheli, affliction shall not rise the second time. Hallelujah. Ngiyalithanda lelizwi elithi siyacindezelwa nxa zonke kodwa asiqedwa. Kusho ukuthi izimo siyazama ndlela zonke ukuthi zisidestroye okanye zisiqede, but izwi likaNkuluNkulu lithi kodwa yize sicindezelekile asiqedeki ngenxa yokuthi asikwazi ukuthi siphakame above us. Asikwazi ukuphakama to the level yokuthi seziyasiqiba. Hallelujah. Bengizosho nami ukuthi affliction shall not rise the second time. Ngoba uJesu wehla waqoqa yonke affliction waya naye ethuneni, and he rose ukuthi i-affliction ingasabi above you.
Hallelujah. Noma singafika kodwa asakwazi ukusigqiba ngoba uJesu wangcwatshwa wafakwa phakathi ethuneni uthe mangabe evuka wathi ezweni niyakuba lusizi kodwa ningakhathazeki senginqobile okusho ukuthi alisenamandla okunigqiba. Ake sikume sime ngenyawo sivale namehlo. Nkulunkulu dwala laphakade pheme wethu wokuphephela themba labo bonke abakholelwa kuwe. Umuhle Jehova uyinqaba impela ngosuku lwenhlupheko. Baba siyabonga namhlanje ukukhuluma kwakho uNkulunkulu akufani nokukhuluma kwabantu ngoba uNkulunkulu wethu izwi lakho liwumuthi emathanjeni ethu. uNkulunkulu wethu izwi lakho lingukuphila, izwi lakho linguwena uqobo. Baba aliwi libuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Siyabonga namhlanje uNkulunkulu ukuthi ukhulume kahle ezimpilweni zethu. Siyakholwa futhi uNkulunkulu ukuthi impilo zethu azizukufana nangendlela esingene ngayo. Siyakholwa uNkulunkulu ukuthi Jehova izwi lakho lisiqinisile. Baba sinamandla okubhekana nazo zonke izimo because izwi lakho lithi nginamandla okwenza konke ngayo Kristu ongiqinisayo. Sikunikeza udumo Nkosi yethu. Siyabonga egameni lika Jesu. Amen.